Kulindeleke ukuthi namhlanje kubanjwe Inkonzo yesikhumbuzo salowo owayenguMethuli wezemidlalo esiteshini somsakazo uMhlobo weNene kanye nasophikweni lwezindaba zesiXhosa kumabonakude uLoyiso Sitsheke. UBra Loyd njengoba uSitsheke ebaziwa kanjalo ushone ngokukhulu ukuzuma ngomhla zingama-29 kuMbasa kanti ubexinwe isifo senhliziyo. Obambe njengomhleli ophikweni lwezindaba zesiXhosa zetelevision uSitsheke uthi ukwedlula emhlabeni kaSitsheke kuzoshiya elikhulu igebe emsebenzini abawenzayo. Cebisa uzawuvakala kakhulu umahluko ngokungabikho kuLoyiso Sitsheke. Ikakhulu njengomuntu obebhala indaba zezemidlalo. Ezemidlalo kumabonakude noLoyiso Sitsheke. Umsakazi owethula uhlelo lwantambama esiteshini uMhlobo weNene uAmazantshanga uthi bashayeke kakhulu ngoba bebambe elikhulu iqhaza emsakazweni kanti bengafundisele into abezenza emsebenzini. uLoyiso, when it comes to work ethic yakhe, ungumuntu akazi emoyeni engekho prepared, akazi emoyeni engekho sure nga something. Nabanye ozakwaba bawuvala umlomo ngomsebenzi obewenziwa uSitsheke emsakazweni. Indima egangathileyo kum endibumba nje abantu bendikule ndawo namhlanje soze ndilibali. Zivakele kambe indaba ezibhlungu zokushiya kwakhe ndisazama ukuqhelana naloo nto izawuthatha ixesha. Bekamuntu onomoya ophasi kodwa nabekawazi umsebenzi wakhe ngoba nabo uthina umbuza into khulukhulu ngezemidlalo akhona ukukutshela ukuthi into le ikhamba soyithoma la bekamuntu owenza ama research. Lesihlalo esiphakathi nendawo yisona abehlala kuso uLoyiso Sitsheke njengoba sisele singasenamuntu nje. UBra Loyd wazalelwa kuQumbu ngoNcwaba wango-1965 kanti ushiya ngemuva ingane zakubo uSibongiseni, uSandile, uXola kanye noBongile Sitsheke. Yingane zakhe uZiyanda, uKhanya kanye noSingathwa kanye nonkosikazi wakhe uKulungile Jezile Sitsheke. Lala ngoxolo nofisa Mageba, lala ngoxolo Khalmeshe, sohlale sikukhumbula. Imisebenzi yakho ayisoze yalibaleka. Lala uphumule. nguCalvin Dludla weindaba ze SABC.